Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili. I-MUT ikhumbule Ushenge.Amabutho Asemi ngomumo ngokaShenge. Kanti sonogada siphazamise ukusebenza esibhedlela. Lezi ke izindaba ze-1KZNTVNEWS sifundelo siyabonga wakadumani nabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Iziphathimandla zesikhungo semfundo ephakeme eMangosuthu University of Technology zithi zizomkhumbula ngokuthi ubelimele iqiniso umsunguli walesikhungo inkosi uMangosuthu Buthelezi okhotheme ngempela sonto eyedlule. Lokhu ke kuvele ngesikhathi iqhubeka inkonzo yesikhumbuzo eMlazi ebihlelwe yile nyuvesi. Esingakuveza nje osukuna namhlanje kuyikhuluma zosuku iteqame kakhulu inhlonipho nokumazisa umuntu abathi bakufunde kumntwana siphinde sakhulumisana naloyo okhulumela yona inyuvesi uMbali Mkhize njengomuntu okhulumela enyuvesi yaseMangosuthu University of Technology ziningi izinto eseyikhulunyiwe nangaphakathi njengoba kuqhubeka yona inkonzo yesikhumbuzo nayizolo ziningi izinto ezikhulunywe ngawo umuntu ongaphinda ngene but okuqhame kakhulu namhlanje kona lokho ukuthi ubelimela iqiniso nento mangabe engahambisani naye kanjalo nemfundo behlezi efuna ukuthi kube yona ehamba phambili mhlawumbe njengesikhungo nizokwenza kanjani ukugcina lokho ukuthi umlando wakhe kanjani nesikhungo iMUT singashabalali. Thank you very much. Okokuqala esikufundile kuyena i-spirit of giving. Into ebizwa ngokuthi philanthropy. Sifundile kuyena ukuthi kufanele uphe abanye ukuze bathuthuke nabo. And university ke ivele iyaqhubeka nayo leyo spirit of giving. Kukhona ama-organizations nje engithanda ukuwabala abe associated naye umntwana. Number 1 Gift of the Givers. Njengamanje nje ngeMandela Day bavule ipantry yokuthi no students waseMangosuthu kufanele alambe ongenayo uNSFAS. So ke leyo spirit of giving i-philanthropy sizoqhubeka nayo. That is number 1. Number 2, from umntwana sifundile ukuthi make everyone feel appreciated. Bekunzima ukuthi mhlambe kuthi we sicela nibize umntwana ukuba ezelana. Ubeshiya konke mase simcela la eMangosuthu. So ke sifundile nathi ukuthi noma engasekho we will always remember ifamily yakhe ukuthi siqale ngayo ngoba that is a fact yokuthi he established the MUT. And okwesithathu esikuthandayo esikufundile I'm sure abantu abaningi bakushilo indaba ze time management ubezazi ubeke aze athethe mayingaqali event ngesikhathi ekuthiwa izoqala ngayo and kuzogcineka lokho. Ngiyabonga. Indodana yomntwana ithi iningi izinto ezifundile nokuthi izinto ezenzakalayo noma ibizilindele kodwa izinto ezikhulunywayo ngobaba wakhe nazo zimnika ithemba. I suspect that even now we do not know the full measure of his contribution to freedom, democracy, social justice, constitutionalism, equality, stability, and peace. His legacy will continue to unfold in the years to come as more and more of the history enters the public discourse. IFP uthi okwabo uqinisekisa ukuthi ubudlelwano nomntwana benazo nezikhungo ezahlukene bayagcina. Ngicabanga ukuthi njengalapha nje kukhona ifoundation yakhona okuyifoundation yakhe umntwana nomnumzane Oppenheimer abahlanganayo bayikhanda okuyiyona ohlangothini lokugcina umlando womntwana kanye nomnumzane Oppenheimer ezobe ikubhekele lokho. Kwafuthi yathosa nokuthi nabaphathi bayinyuvesi bayinikele bayimisele ekutheni lo mlando lo ungashabalali ngoba nje kwayona nje le moral service ukuthi bekhona namhlanje yenziwe la kusho khona ukuthi babaza iqhaza umntwana futhi bayazi ukuthi isisusa senyuvesi simi kanjani. Nangasohlangothini mhlawumbe useceleni unayo futhi iPrince Mangosuthu Foundation okuyona futhi ibhekele onke amafagugu umntwana wasebenzileyo kanye futhi neqembu lenkatha ngokwalo lizoba nayo indlela
likulungele ukuthi liwugcine umsebenzi womntwana liwupreserve. Kanti ke ngaphekwa konke ke lokho umntwana untuthuko yezwe thelezi okuyinto nomntwana ekhona ongusihlalo wePrisma Ngosu Museum ebheke uqhubeke manje onke amafagugu ngaba imlando eqoshwe phansi nezinto umntwana ayizuza empilweni yakhe. Ngakho ama systems are in place to make sure ukuthi ilegacy yomntwana iyagcinda iyalondolozwa ngendlela efaneleyo. Sibonga kakhulu. Thank you so much. Nkosi umzamo Buthelezi ongusekela mengameli weqembu IFP njengoba kade bekhona nabo kwinkonzo yesikhumbuzo ebikade ihlelwe eNyuvesi eMangosuthu. Ziningi izinto ezikhulunyiwe njengoba naye nendodana yakhe umntwana uzuzifa naye kuziningi izinto ezikhulumile wathi ngesikhathi efika uzothemana lenkonzo ube nozwelo kakhulu njengoba ubazi ukuthi ubaba wakhe ungumuntu wabantu kodwa ukubona izinto ezilokhu zenzeka kumhlonipha nokumkhumbula kuyena kumfikisela usizi kanye nenjabulo. Kanti bakunye futhi bakade ekhona uyena usihlalo weIFP kusona isifundazwe iKwaZulu-Natal uThami Ntuli ebekhona futhi nezinye zemeya kanye ze-IFP ezikhona khona la esifundazweni iKwaZulu-Natal. Utebogo Sibisi ngisemlazi eMangosuthu University of Technology. Ngemva kwenkonzo yesikhumbuzo sikamntwana wakaPhindangene ebingolwesithathu wonke amehla sethe nje osukwini langomgqibelo okuwusuku azotshalwa ngalo tshalwa kumzimba wembabazane Mahaqa. Ithimba lezindaba le1KZNTV libe nengxoxo nonobhala wekomiti lezinduna zamabutho uMuzi Nyandeni mayelana namalungiselelo ke okufihlwa kukamntwana ohlangothini lwabo bengamabutho kaZulu. uNyandeni uthi konke sekume ngomumo ohlangothini lwabo ukuzophelezela ke unduna nkulu kaZulu. Njengoba eqhubeka amalungiselelo okutshala komzimba womntwana kwaPhindangene sitheke asibe nengxoxo nonobhala wezinduna zamabutho kwaZulu ubaba uMuzi Nyandeni mayelana ke nokulunga kwabo noma ukuzilungiselela kwabo njengoba sibheka osukwini langomgqibelo. uNyandeni uthi konke sebekulungele konke sekumi ngomumo ohlelweni lokutshalwa komzimba kwaPhindangene njengoba osukwini lwakusasa kulendela ukuthi behambe beyolanda umzimba kaShenge ozobeke uhlelela ukuthi uyobekwa endaweni yokugcina ngomgqibelo. Kusasa amabutho azobetheleka ngobuningi la ezolanda umzimba wenkosi lapha olondolozwe khona awuse ekhaya ukusuka lapho ke ayobe esebuyela ke lokhuzaneni ayobe selala eksasa ayavuka ke asephelezela ke inkosi kulona lonke uhlelo oluzobe lenzeka kusasa kuze kufike la liphothulwa khona. uNyandeni ube esenxusa ukuthi ke bonke abazotheleka lapho kuzobe kutshalwa khona umzimba kaMntwana kwaPhindangene ukuba mabaziphathe ngendlela baze ukuthi nakuba ke bebungaza impilo kaNdunankulu kaZulu kodwa ke bengabe sebeyithatha njengendawo yokubhiyoza. Abantu bonke abazobe bekhona baphephe kulelo khuzana kungabikho lapho kuzoba khona nokuphazamiseka kwalomsebenzi omkhulu kangaka wenkosi. Nesinxusayo ke nesicelayo ukuthi kubona bonke abafotha bezayo kulomsebenzi wenkosi beze bebe nakho ukuthi empeleni sizilile noma ngabe sigubha impilo kaNdunankulu kaZulu kodwa sizilile ngokusehlele ngoba sesefinele iminyama njengesizwe samaZulu. Ngakho ke bangakubuki kakhulu kube indawo yokubhiyoza kodwa bakubuke ngaleyo ndlela leyo lena umuntu naye ayayizwe uma ngabe emndenini wakhe kubo kwenzeke ukufanayo nalokho. Omunye ke sithe sakhuluma naye njengoba kusaqhubeka nakwenziwa amalungiselelo okutshala komzimba kaMntwana kwaPhindangene yisekela ke lekamdidiyelo wamabutho ebukhosini bakwaMandlakazi kwaNongoma uphakela umthakatho kaNdabandaba naye ke ozosithatha ke esibeke ngeinhlelo zabo ezosukula ngomgqibelo lapho kuzobe kufihla khona imbabazane Mahaqa. Khathide sichazele zithini inhlelo zenu njengebutho la kwaMandlakazi mayelana nosuku lwangomgqibelo njengoba kuzotshalwa ke umntwana kwaPhindangene ongundunankulu kaZulu. Angibonge mfowethu ngibingelele esizweni sonke akekho kongaqonda ukuthi kulezi insuku kumi kanjani ezweni ngakho ke sizosuka sihlalo udabeni ngifisa nje ukubingelela kakhulu lapha kumdidiyeli wami umntwana ufunda ngibingelele kusekela umdidiyeli uKhathide uTshata bese ngithi cha sisizwe kwaMandlakazi indaba ezibhlungu sayithola abantu abadala futhi bakwazi ukwedlulela kwaPhindangene beyosibhonga emswaneni bebhongela isizwe kwaMandlakazi. Isizwe kwaMandlakazi ke isizwe esinenhlonipho enkulu kaMntwana kwaPhindangene nenkosi yethu esiphethe njengamanje inkosi esebenza edubi isebenza eduzane kakhulu
nenkosi yakwaButhelezi eundunankulu wesizwe. Ngempela sonto ke siqala thina njengoba lokhu kuyavela isigameko sesihlala lapha kwaphinda ngene, kodwa ke ngempela sonto ke insizwa zikulungele ukuze kwaphinda ngene. Lo ke bekungumsekela umdidiyelo wamabutho ebukhosini bakaMandlakazi uphakela umthakathi wakwandabandaba. Ezindabeni ze1KZNTV kubika umqondisi Miyeni ngisondini. Kuphazamisekile ukusebenza namhlanje esibhedlela iGrace eMgungundlovu kulandela ukuthi onogada bevale isango bekhala ngenkampani ebaqashile. Laba bathi sebehlukumezeke isikhathi eside yile nkampani ebizwa ngeSharks abathi ayibaholeli ngendlela efanele futhi ke ayibakhathalele. Bekungangenekeke kulesibhedlela izisebenzi zivaleleke ngaphandle, onogada beqhubeka nombhikisho wabo. Kwaze kwangenelelwa ezingxoxweni zokuthi badedelwe abazosebenza. Onogada abagada isibhedlela iGrace eMgungundlovu babeke phansi amathuluzi kwaphazamiseka ukusebenza kulesibhedlela kwangangeneka bekhala ngokuhlukunyezwa inkampani ebaqashile. La ekhaya ngangisayina icontract. Ngasayina ukuthi ngizohola ngomhla ka15. Kuyenzeka ke uthola ukuthi umhla ka15 uyashaya udlule ingafakiwe imali. Mawubuza ukuthi kumayelana nani ukuthi imali ingafakwa uyaphendula nje nanoma ingayiphi indlela. Umqashi akasihloniphi. Sesimbize ikhathe eziningi sibhalile ama memorandum. Uma ngabe la kaSharks ubonakala ukuthi izinto ngathi uyazibona ukuthi azihambi kahle, uyakhishwa uxoshwa. Mina ngeke ngaba nenkinga ke nje la kade singenele khona ekhaya yigebengu, so ngaba neproblem ukuthi angizokwazi ukuthi ngibe semsebenzini sithi ngihlala nabantwana bodwa. So ngiyacela ngithi kulo 3 days okungena inight angikwazi ukushaya abantwana since kulimala impahla amawindi iminyango, kusamele kulungiswe lezo zinto. Ngizocela nithathe izinsuku zami ze leave baala ukwenza lokho. Mangithe kufanele ngibhale ilokhuzane istatement ngithi why ngizimele ngibhale istatement okukhombisa ukuthi abazwelani nathi. Laba bathi bengeke kugwemeke ukuphazamiseka kokusebenza kwesibhedlela. Engekho enye indlela bekuyiyo le. As much as kusiphatha kabi ngoba kunanabantu abagulayo ifanele beze lana abadinga usizo, and njengoba nathi sinemndeni siyakwazi ukugulela ukuthi kuyinto enjani, but ayikho enye indlela okudlula le. Owenyunyane emele izisebenzi nehawu uMazwi Ngubane uthi kade kwasa bekhala ngalezi inkampani. Into vele ethinta lama companies a private outsourcing kade sasikhala ngayo sinehawu ukuthi asifuni leyo nto leyo. Sifuna ukuthi uhulumeni aqashele yena ama security akhe ngoba ngeke uvuke ngelinye ilanga la usuthi ama security awasadingeka esibhedlela. So asazi ukuthi kungani iDepartment of Health nje nohulumeni eqhubeke outsourcer lemsebenzi lebaleke kangaka. Ungubane uthi bekufanele bateleke esangweni lalesi sibhedlela. Ngokomthetho wezabasebenzi indawo iworkstation yabo yama security ila esibhedlela. Ama office akude la singazi nakhona ngoba uyazi ukuthi lezi inkampani isebenzela kwema backrooms. Vele kuqashwa ngendlela engasile kwayona lezi inkampani lezi anayo indawo lapho sebenzela khona. So iworkstation yabo ileli sango leli ibona abanqabiye kulivula ke namhlanje ekseni ngoba hayi ukuthi kuvalwa amasango kodwa ama security awalivulanga isango ngoba kunomehluko lapho. So ingakho soqhubeka nje thina sitelekele iDepartment of Health okuyiyona eqasha igebengu. Kanti uthinta umnyango wezempilo esifundazweni KwaZulu-Natal uthe usazophenya ukuthi kuphazamisekile yini ukusebenza kulesi sibhedlela. Ezindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube ngiseGrace eMgungundlovu. Ake sihlabe ikhefu sihlangabezana kanjani masibuye ezitolo. Nina bekonjani edukele ezulwini ezinye zidukele emafini siyakubingelela ke siyakwamukela mungabe usanda kubukela izindaba zethu yamukela ke nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. IMUT ikhumbule Ushenge.Amabutho Asemi ngokaShenge kanti sonogada siphazamiseke ukusebenza esibhedlela.
Ikhansela la ku-Ward 38 elindelane ngaphansi kamasipala ithi kuMuzi Thusi uthi inkinga engakalungiswa kwisiphehli samanzi esiphakela-ke iward yakhe neNtuzuma yikona okunomthelela wenkinga yokuntuleka kwamanzi osekuphele isikhathi esingaphezu kweminyaka 2. Lokhu kuvele ngesikhathi iziko lezindaba le-1KZNTV lihambele kule ndawo ukuyoxoxisana nomphakathi. Senzima isimo kumphakathi waselindelane eRichmond Farm nengxenye yaseNtuzuma ngenxa yenkinga yamanzi abathi sekuphele iminyaka 2 bephila ngokulethelwa amaloli kwesinye isikhathi kuze kuphela amaviki 2 engafiki. Angikwazi ngisho ukuhamba mina. Ngisuka lapha endlini ngizela imoto mayela ngicela izingane zingikhele ngamabhakede amancane. Ngize ngithele endlini. Ileyo nto esikhathi sayo lana. Asinawo amanzi isikhathi eside. Siyayibona imoto zihamba ngapha nangapha kodwa zingeni la kuthina emxhasweni. Lize iphinda siyibuka. Sithi sithumele abantwana khona ukuthi hambani nikhulume nekhansela lenu linibizela imoto lapho. Ningakha amanzi la kuthina. Elinye ilungu lomphakathi lithi kwakhansela lendawo alibasizi ngalutho eNtuzuma. Izolo ebusuku bese silele. Sayizwa sekuthiwa nayi imoto la emgwaqweni. Savuka ke sesilele ngabo 8. Sahamba ke satotoba sayokha. La kunabantu abadala. Izingane noma zikhona izingane zanamhlanje ayifuna ukusebenza. Manje kufanele uvuke uhamba uhluphekela amanzi. Asinawo amanzi, asinakiwe-ke nje kahle. Uhle ukukhuluma iqiniso, izinto eziningi la zenzeki. Oplastic bayadoti sabagcina kuseyakhona lela khansela wakuthiwa ukhuboni. Asikaze sibathole kuleli. Ongasho-ke la ukuthi uyalazela ikhansela ngasho ukuthi hayi ngiyalazi engake ngalibona. Mina ngisalibone kanye lilokhu labekwa. Echaza ukhansela waku-Ward 38 uthi mningi imizamo ayenzayo kodwa akukho umehluko. Umkhandlu wethu usulindile ukuthi usilekelele besingakayitholi impendulo ukuthi sizosizakala nini. Sike saletha ngisho umeya ewadini yethu ayilapha eNtuzuma A Hall. Nakhona sithi sifuna ukuthi umphakathi uyisholo ezwe naye inkinga esibhekene nazo zamanzi ukuze sizokwazi ukuthi silekeleleke. Umeya ke wagcina eza kuleyo meeting yethu wayehambe eRussia. So ke sisazama ukumthola ukuthi akubuye kulandelelwe phela ukuthi inkinga lesibhekene nayo ayixazululeke. Akumnandi umsakazi ukuhlala ngaphandle kwamanzi. Sinezalukwazi la, sinamakhaya aphethwe izingane, sinabantu abadisabled. Othola ukuthi even ifika itruck yamanzi kuyaphushwana ngenxa yokuthi wonke umuntu uyawadinga amanzi. Ukhansela waku-Ward 45 eNtuzuma ubengakatholakali ukuthi aphawule ngalolu daba. Kodwa Hosbisi wezindaba ze-1KZNTV kuchannel 261 ngiseThekwini. Umphakathi waseMsinga usube yingxenye yabadlulisa amazwi enduduzo ngokukhothama kukaMntwana kaPhindangene obengundunankulu kwaZulu aphinde abe ngumsunguli weqembu leNkatha Freedom Party. Lamalungu aveze okukhulu kudabuka njengoba ke uMntwana adlala indima enkulu ekulamleni izimpi zakule ndawo kanye nokwakhiwa ke kwezikole zamabanga aphakeme. Umphakathi waseMsinga uzwakalisa ukudabuka emva kokukhothama kukandunankulu kwaZulu uMntwana uMangosuthu Buthelezi. Lamalunga aqhamise igalelo abenalo ukulekelela ukuthuthukisa uMsinga ngokwezemfundo. Silahlekelwe kakhulu ngokuhanjelwa iqhawe ubaba uMangosuthu. Njengesizwe sala eMsinga la nje kithi eBathenjini kunekole esazi ukuthi la endaweni yakithi ubufunda ugcine ku6 singekho esinye isikole. Kodwa ngokuba khona kwakhe sakwazi ukuthola ikole njengomhlakothi, cabanga ukuhle, uMsinga High neningi ikole ezakhiwe emachunini zakhiwe ngesikhathi siphethwe uButhelezi. Silahlekelwe kakhulu ke mazwela amahle nabenkhayishana bamenze aphoza umlaza ngameva. Iqhawe ekhulu impela leli Buthelezi siyakhala sonke nathi la eMsinga. Kanti baqhube ngokuthi uMntwana kaPhindangene wabasiza kakhulu ngesikhathi kunezimpi eMsinga. UMntwana waPhindangene la eMsinga
ubemhle kakhulu ubesiza sinomama sinobaba sifelwa obaba sifelwa obaba sifelwa obhuti uba umntwana aphinda ngene ube necathu necathu elikhulu lokufika la athumele abiza amakhosi kodwa inkosi akadiya kuye bekwe uSimakade umchunu inkosi umchunu ifika inkosi umchunu iye umntwana aphinda ngene ngale befike bexoxe ibuye inkosi umntwana uSimakade abiza amakhosi behlangane namakhosi ala eMsinga eyothatha umthetho oshaywe umntwana aphinda ngene uthi uthini ngesizwe sabantu abamnyama uthini ngamaZulu ukuhlonipha ethi udinga inhlonipho udinga ukuthi umuntu ongafuni ongenzi kahle uzomnika isijeziso ongezwe kahle akathathe imoto agibele eze kuye le eLundi ezomchazela uma engazwile kahle kodwa mchunu hamba ubatshele ukuthi ngithi ukuthi nokuthi afika akwenzeke umchunu inkosi uSimakade ngendlela yakho ngohlelo lwakho ababize bahlangane bexoxe bekwenze bethi mase bexoxileke bebuyeke bebiza abantu baseMsinga inkosi nenkosi ibiza induna zayo kuxoxe ukuthi umntwana aphinda ngene uthi okuthila akakufuni ayengazwanike nezinto ezimbi khona manjalo baveza ukuthi izimfundiso zakhe basavuna ngazo namanje bana nayo inhlonipho nokubekezelelana nokuxoxisana nokwenza into edinga ukuthi usumbulala umuntu akuxoxe kuhlulwa etafuleni njengoba kwaze kwavela lento okuthiwa ukuvotwa nje inqa yabo umntwana aphinda ngene ubethi la eMsinga umuntu akabe nengadi yakhe amele yonke into iphume ezandleni zakhe ethukuthukwini zakhe ngoba izinto ezizamahala azinayi profit azinali ikusasa bathi abantu akulinywe ethi wonke umuntu akulinyweni eMsinga abakumela ngayo lokho ngoba ke sekuthiwa inezulu kalisekho ebinti yabo yasicaka ke emhlabeni kodwa nje iyalo zakhe zonke zinemvuno siyavuna ngenxa kaMntwana aphinda ngene entweni zakhe Thobe kadladla ezindabeni ze1KZN TV ngisemsinga Usukume wazibambela mathupha umphakathi wasezinketheni eMgungundlovu wazilungisela wona umgwaqo obekungahambeki kuwona laba bathi bebehlangabezana nobukhulu ubunzima uma ke kumele beyogibela amatekisi noma kunethi izimvula bathi ingakho ke bethathe isinqumo sokuqasha ugeleja beyovula bona umgwaqo baphinda ke futhi bathenga namatshe njengoba bewafaka ngokubambisana baveze ukuthi ke ikhansela lendawo alizithatheli phezulu izikhalazo zabo umphakathi wasezinketheni eMgungundlovu uthi uncame ukubhukula ozilungisele umgwaqo ngenxa yobunzima obubhekana nawo uma kumele kungene izimoto siyesabuka imoto mase ngabe ukuthi sifuna ukuyogibela emakhumbini amakhumba ashele ngakabhobho sambe ngeenyawo lana ngenxa ukuthi amakhumba athawangeni ngoba kunodaka ikhansele kuyilona esilivotelayo alisenzele intuthuko sabambisana somphakathi sakhokha imali ukuthi sizame ukuyithengela ukuthi sithothe uthobolo suthele emgaqweni laba bathi bahlanganise imali kepha kuyimanje ayikaneli yona kasikaqedwe uhlanganisa sazoyihlanganisa kodwa nje imali esesihlanganisele nje 15,000 sesihlanganisile sisodwa awukaneli ngoba kufunakala nawo ntomgaqo omude kufuna siwufake sesophuma lenga oHoneyville sufaka ona uthobolo sathathe nje imadlana encane safaka lo thobolo saqashela ukuthi sifake uthobolo siphinde futhi ebese sikhokhele nesixisho kuningi nje siyakudinga ngoba nomxisho asinawo kufunakala kugxishwe phela la ngesithela uthobolo uqede singabikho into yokugxisha le yokugandaya la banxuse uhulumeni ukuba ungenelele sicela ukuthi uhulumeni angenelele ngoba mangabe njoba sekufika isikhathi sokuvota imoto ziyeza la zihambe zipapaza zithi kuzovotwa size silandwe la kodwa mase kuthiwa kufuneka izinto engabe siyayithola eziphuma kuhulumeni asikhunjulwa saziwa ikhansela asilazi alibi khona nokuba khona mangabe kuthiwa kwenziwa izinto noma sicela ukuthi sicela usizo lekhansela sithole lutho nje ayikho nje into esithi siyayazi thina ukuvota kwethu kushuthi kufanele ukuba into esilahlile esishisa emlilweni kanti abemboni yabamatekisi bathi baphonsile nabo ngoba izimoto bezilimala ubunzima esinabo umphakathi ubuhamba ibanga elide kakhulu ngenyawo so sikunathi association sikuthokozelile lokuthi umphakathi ukwazi ukuthi ukhiphe imali ulingisa umgwaqo ngoba imoto bezingakwazi ukufinyelela la endaweni uhamba ibanga elide kakhulu ngeenyawo
umgwaqo ubungekho right. So nathi sikuthokozelile lokuthi umphakathi ukwazi ukuthi ukhiphe umnikelo ukwazi ukulungisa umgwaqo njengoba niwubona nani ulungisa nje umgwaqo. Besiphela imoto ngoba manje imoto bezifa amarabha la ngaphansi ziphela kanti sinemoto ezintsha asenazi imoto ezindala manje nazi imoto lezi ezintsha amarabha la ngaphansi ama-ball joint uxa ukuthi imoto iyafoma ball joint iyintsha kangaka kwenze njani kanti umgwaqo lesihamba kuona. Oyikhansela kule wadi uRachel Sobia akaphendulanga kwemibuzo athunyelelwe yona. Ezindabeni ze1KZNTV ku-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Ake siphinde futhi sigwinyamathe sihlangabezana kanjani nengozi yomnotho uma sibuye ezitolo. Nina bakahlavana bhula umlilo endulinde ububa soMantshonga benoqelemane nazi izihloko zezindaba ezihamba phambili namhlanje. IMUT ikhumbule Ushenge.Amabutho Asemi ngokaShenge kanti sonogada siphazamiseke ukusebenza esibhedlela. Ake sikubhekele engosini yezomnotho. Irandi lakuleli liu-18.78 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u-23.46 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u-20.18 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide ke lona ling$1,907.65 i-ounce kuthi uwayilo ongahluziwe ube u-$91.88 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Umqeqeshi weqembu lakuleli labesilisa lombhoxo wohlobo lwe-7s uSandile Ngcobo uthi unethemba lokuthi uhlanganise iqembu elizowufeza umsebenzi wokufaka iNingizimu Afrika kuma-Olympics azobanjelwa ke eParis eFrance ngonyaka ozayo phezu kokuba ke engekho ukapteni uSiviwe Soyizwapi. Lo kapteni ke akekho eqembini elizolwela ke isicoco se-Africa Men's 7s kusukela ngomgqibelo kuze kube yisonto ngemumva kokulimala edolweni ekhempini ngenyanga eyedlule. Emqhudelwaneni ke waseHarare ama-Beats Bokke azodlala ke eyamaqoqo kupool A kanjalo ke neMadagascar, iTunisia ne-Ivory Coast. Ake sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka. Siyazibeka ke ezanamhlanje sihlangabeze kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo.